Nkosi yomusa enbusi siphakamise izandla zakho ngiza kuwe ngizokubeka isandla. Mama kwenze njani ngenduku? Leze njani inyawo? Hamba ngibone ukuthi kwenzekani ngale nyawo zakho. Bayile besalungisa amapassage kusukumeka kanzima. Okay. Wawa noma kwenzekani? Wawa. Emnyango. Manje sekwesikhathi esingakanani uwile? Singakanani isikhathi uwile ma? Last year. Uyaphola kodwa noma upholi? Hayi angipholi. Awupholi. Angipholi. Kwenzekani? Ngihambile emakliniki ngihambile ibhedlela. Angipholi. So ngikubona umi so, why uma so ungami straight? Awuvumi. La ekhaya. Okay? Shungu lamathambo. Hlungu lamathambo. Yebo. Na uma straight aluvumi lolukhala ukuthi ume straight. Alivumi. So induku yona Induku ngicindezela ngayo. Ngoba uma ngayiphathanga yeah. ngizowa. Na ungayiphathanga uzowa. Okay. Ungacindezeli ngenduku bambelela la kimi. Kulolo lami ukhalo. Bambelela kulolo lami ukhalo. Bese uma njengami. Lula. Zelule. Ululekile. Ungagcokami nedume straight. Mekile. Ubalansile. Inyawo ifikile phansi. Angizibona inyawo zakhe. Umi kahle. Umile straight. Father, in the name of Jesus, I transfer the healing power kulomgogodla right now. In the name of Jesus. Umile ubalansile. In the name of Jesus. Ngibuyisela strength kule spinal cord right now. I speak the healing power kule spinal cord right now. Le inqulu lezi ngiyazilula namhlanje. In the name of Jesus. Amalana mama. In Jesus. Ngasabi mama. Nokusaba khona phela. Ngasabi. In the name of Jesus. Angiphusha izandla zakho sivumele ngiyiphusha. In the name of Jesus. Mhlanje ngikhuluma ukuphila. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. In Jesus' mighty name. Father, I thank you. In Jesus' name. In Jesus' name. Umi kahle ubalansile. In Jesus' name. Awusangilindi sewungcono njalo. Hamba ke. Umkhumbule ukuthi uthe mari check iposture ukuthi sewuphakeme. Phela ube nje. Jika ke. Yima gogo. Yima lapha. Uyangibona? Ungabuki phansi buka mina. Uze kimi straight. Ungavumela umzimba wakho yephansi ngoba wena sewululekile. Asapha. Boss. Yahamba. Impela. Ngaphandle kwenduku. Nkosi yami. Father, I thank you for the healing power. In Jesus' mighty name. Induka usayidinga? Angisayidingi. Hawu. Angisayidingi. Hallelujah.
Ithi nami ngizophila. Nami ngizophila. Mboneni. Nimbone kahle kodwa. Sekunjani la? Angizwa. Awusazwa lutho? Angizwa next. Hambile pay. Ophelele mama. You are blessed.